Hey. Ayikho into ehlekisayo apha Nolithi. So manje mfethu njengoba uze la ufuna nihlukane noma ufuna niyekele imikhuba eniyenzayo but niqhubeke nihlale ndawonye? Ngela xesha ndandifika kulaa mzi ndandisazi uba ngusisi wami ndifuna kuphinde kube njalo futhi siyeke yonke le nto ngoba le nto xa ike yabhaqwa uthini uzokwenzani Ngicela nihlale phansi. Uyanya. Ngicela nihlale phansi. Angiqheli nje kakubi. akho nto sizoyenza if awufuni uzojola wedwa uzoqhubeka wedwa nale nto lena lamanyala lasenzayo zithini izinyanya senza yonke le nto siyenzayo Izinyanya? zithini izinyanya ungowaphi bhuti? ndingowakho ndingubhuti wakho nje uyandazi nawe uyandazi uba ndingubhuti wakho nawe wawusenzani nguwoqala yonke le nto ubocinga before wenza kanjani wavuma nawe angani dala bhuti wayizama le nto ndagcina sendithamba nami sendiba and wes umhlaba sikoni umhlaba sikoni ayikho into ijazi lamkhonyana ngilifaki ngiyashutheka nje lingekho Uyashutheka nje ngepipa nejwabu. Bukela uhlelo silungisa umjola sikubingelele bese siyakwamukela futhi kwenye episode yakho yohlelo lakho lithandayo nelihamba phambili emhlabeni wonke jikelele. Njengenjwayelo igama lami ngingudlala Matifane and I'm the next big thing in KZN. Mesivula ke le show sivula kamnandi ngomkhuleko omfishane kodwa unamandla. Amakhanda abheke phansi sisho sonke ingazilinye. uNkulunkulu kaMatifane sawukele. Mabe senze njalo izinto zethu ziyokhanya zibe zinhle zibe mhlophe emjolweni. Njengoba izinto zethu seyikhanya sezimhlophe khulileka ke manje ungahamba ufike usubscribe ulike uphinde futhi ushare this particular channel ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Nangu thanks la eceleni ngiyakucela ngicela ungiphesele wona khona uzokwazi ukuthi donate towards this channel phinde futhi ke ujoin as a member of this channel khona uzoba yi-VVIP uthola indawo yakhe ekhethelo uhlale khona uthola ama-exclusives ahamba phambili ngendlela eyisimanga. Ngaphezu kwaloko uma uyabona ukuthi ngiyayibukela le show kodwa nami nginey'nkinga zami ezithi mina zomjolo kulula kakhulu ongakwenza si-email ethi umjoloshow@gmail.com. This is umjoloshow@gmail.com. Njengamanje asihambe siyobabona ukuthi iy'ndaba zabo zihamba kanjani sifike silungise lapho kumele silungise khona ongiphelezele sibangene. Shout out to everyone who is watching Umjolo Show. Indoda ehlamba ngobende le usukude igama ndingithabisa. Ndize kuMjolo Show ndizobika ingxaki yami endinayo nomuntu wami endijola naye ntombi yami. Siphinde sikubingelele bese siyakwamukela kwi-episode yosuku lanamhlanje yohlelo silungisa umjolo right here on a particular channel Umjolo Show. As per usual ngishilo kade ngingena ukuthi ngudlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Let me remind you ukuthi this show is proudly sponsored by EasyBet. Lokho kwenza ukuthi ungakwazi ukuthi uregister and bet using our promo code umjolo, that is UMJOLO. Nakho-ke la sikhona sibheka iy'ndaba ey'ningi ey'hlukahlukene ezithinta umjolo sibone ukuthi zihamba kanjani mase siyalungisa lapho akumele silungise khona. Mhlampe nawe uyabukela ulapho ngasekhaya uyabona ukuthi uney'nkinga ey'ningi ezithinta umjolo khulileka yilapho uNkulunkulu kaMatifane engenelela khona uya-emaila to umjoloshow@gmail.com, that is umjoloshow@gmail.com. Eceleni kwami khona usisesinaye njengamanje sokhuluma naye just to find out ukuthi kuhamba kanjani emjolweni wakhe nanokuthi kungani mhlampe ezithola enathi la usuku lanamhlanje. Dadewethu sawubona. Yebo bhuti njani? Ngiyaphila kunjani mama? Ngiyaphila nami. Ngiyaphila kakhulu. Siyajabula ukuthi mengabe uthi uyabizwa ohlelweni uze uzokhuluma nathi sazi kabanzi ngawe. But umuntu obukayo njengamanje akana idea ukuthi ubani esinaye. Mhlampe awuqale ngokusikhumbuza igama nesibongo sisesinaye. Igama lami nginguNolitha. Yes. Ifani yami ngingowakwaSukude. Okay. Siyajabula kakhulu sibe nawe Nolitha right la ohlelweni. Mfethu angazi noma uyamazi uThabiso. Uma umazi kanjani? uThabiso umuntu wami. Umuntu wakho. Uright noma konke ziba khona kaloku ingxaki eziba khona emjolweni. Okay. Ihleli bakhona. Alright. Mhlampe nesikhathi esingakanani iqalile lento yenu yomathandana? Singakanani isikhathi nithandana? Sino 3 years. No 3 years. Kulo 3 years ukuphethe kanjani mhlampe umuntu right wena azikhiphani nje mongachaza i-relationship yenu? Yeah, alright yena. Right. Akho into engikhalaza ngayo. Qha ke ziba khona ingxaki esibhekana nazo. Mabili kuba khona into ezikanjalo ke emjolweni.
zakho. Mhlampe asibheke iy'ngxaki enibhekana nazo. Mekwenzeka mhlampe kuba khona ama-problems abakhona kwi-relationship yenu, niwafeyisa kanjani? Niyahlala phasi nikhulume as a couple, noma mhlampe kube ukuthi uyaphuma ayibhekele le, noma landa omunye umuntu ozokwazi ukuthi anixazulule iy'nkinga zenu njengoba enzile manje? Akakwazi ukuthi sithethe noma ikhona into esixabanisileyo uyathetha nje ahambe angafuni uba ihoyeke. Meaning ayikho inkinga enake nahlala phasi nayikhuluma yasolveka? Ayikho. Namhlanje ukubize la kwi-show ukuthi uzokhuluma naye nizame ukuthi nilungise whatever bona engathi i-issue between wena naye. Mhlampe ngokwakho nje mayabubuka i-relationship yenu, zikhona iy'nkinga ey'ngako mhlampe ey'dinga ukulungiswa, noma ngokwakho ubusabona yonke into ihamba kahle? Ya, benibona yonke into ihamba kakuhle, qha-ke njengoba naye esesevasithi ngiyazibona uba khona izinto ezishintshileyo. Zikhona into ezishintshileyo, kukhona izinto angafuni ndizenze. Ngasho uba khona nje into eshintshileyo. So uwumuntu ongasekho eduze kwakho kakhulu, useyafunda kakhulu, then wena usenaka isikole nje. Usenaka isikole kakhulu. Oh, mhlampe leyo nto enye yezinto i-affect i-relationship yenu. But njengoba usula namhlanje uready ukuthi umbone ukhulume nawe umuzwe ukuthi ufuna ukuthini kuwena? Uready. Uyasho kudadewethu ukuthi uready ukuthi azwe isoka lakho ukuthi lifuna ukuthini kuyena. Nami ngiready ukuzwa ukuthi indaba yabo ihamba kanjani, and I am certain ukuthi nawe uready. While we ready, asambeke siyolanda ubafo simbeke la sikhulume naye, sizwe iside lakhe le story, then mase sibanike ithuba lokuthi bakhulume bobabili. Ilapho ke mina ngingena khona sibone ukuthi indaba yabo ilunga kanjani. Ongiphelezele sambe siyolanda umfowethu nethimba lethu, siyobe sesibabeka la sikwazi ukuthi sikhulume naye. Mfethu friend, hamba kanjani lapho? hayi mfethu ngimnandi. Siyajabula kakhulu ukuthi ufike namhlanje ohlelweni uzokhuluma nathi. Njengoba usicelile ukuthi silandele nangu noLitha uzokhuluma naye. Isona isithandwa sakho lesi mfethu sisilandele, but ngifuna ukubhalansisa nje just to check ukuthi le mpendulo anginikeze zona zizofana nalezo onginikeza zona. Mhlampe kuwena uNolitha umuntu kanjani? Mhlampe uma ungangichazela. uNolitha umuntu right, inkinga kuyena i-behavior kuphela, indlela aziphethe ngayo inkinga, yena u-right, yena umuntu ophela. Sure. So njengoba manje nithandana, uveze ukuthi mengabe kuba khona iy'nkinga phakathi kwenu nobabili, nabantu mfethu abangakaze bahlala phansi bathole isisombululo towards noma yini enisuke nibhekene nayo ngaleso sikhathi, mhlampe yini eyenza lokho? Indlela ayiyona noma indlela wena oyiyona? Kwenzakalani? Indlela ayiyona, ngoba uma ngikhuluma naye endlini asikwazi ukukhuluma ngento siyiqede, sikhuluma ngayo bese kugcina sekuba yi-fight, ingalungiseki inkinga besizama ukuyilungisa. So each and every time you guys are trying to fix an issue eyenzakalayo phakathi kwenu. Yo, njengamanje umbizele la kwi-show, kushuthi unethemba lokuthi mengabe nila mhlawumbe uzokwazi ukuthi akulalele, because mengabe ninobabili anilalelani. Ngiyathemba ukuthi uzongilalela njengoba ngibize nina bantu bakaMjolo Show, uzokwazi ukuthi anilalele, ngizokwazi ukuthi ngikhulume naye nani ningilekelele ngikwazi ukuthi ngilungise inkinga yami. uNolitha mfethu uthi neminyaka emithathu nithandana, so kulo 3 years nindawonye, yinto kade ivele yenzeka le niqala noma mhlampe yinto eyenzeke konyakeni wesibili noma kowesithathu? Mina ngothi ngiqale kanje lento, mina mfethu ngisevasithi ngiyofunda iminyaka ewu3, owesibili lo next year ngizobe sengiqeda. Manje lento iqala manje nje njengoba sengizoqeda, angazi ukuthi kwenzakalani, iqale kanjani. Mhlampe uma uthi iqala manje, yini eshintshile? I-behavior yakho noma yakhe kushintsheni? Yini inkinga phakathi kwenu? Kunezinto ayifunayo nezinto azenzayo engayithandi. Mangisekhaya uyangisejusa, uhlala nami noma kanjani, ugqoka noma yini mangikhona, wenza yonke into nje kahle kahle, uyangiheha njengomuntu wesilisa. Nami ngigcine sengilingeka. Lento akabheki nokuthi kukhona ubani ongekho, ufika nasevasithi ezongivakashela. Enye into futhi ngiyaphazamiseka nasesikoleni. Oh, okay. No, okunye futhi ufuna nengane-ke manje uyayidimanda futhi. Saqale nini ukuphazamiseka manje? Qale nini ukuphazamiseka wena? Ngoba nje suzoqeda esikoleni suzibona uNolitha niphazamiseka. Hayi, ukutheni ungafuni ngikuvakashela egcamesini lakho? Hayi banifuni Nolitha, hayi banifuni Nolitha. Ufuna lokho ufika every day andithi, ufuna ukufika every weekend wena andithi. Ufuna ngithini mina? Bendiyenza ixesha lokufunda nizolithola. Bendiyenza lonto lokho. Kutheni uzocomplaina ngoku?
ngicomplaina lo ngoba lento icala ngoba unenyanga ezimbili uyenza lento unenyanga ezimbili uyenza lento ucela ndani njalo uyayimamela xa ngithethe endlini mamela ngithi nontombazana uba unejwaba bhuti wabani unejwaba nolitha uzokuvathela eva uzovathela uzolila nolitha eva uzokuvathela nolitha eva nolitha sungicunukise eva Hlala phansi. sungicunukise Hlala nolitha phansi. uzokuvathela eva Asile ukuzolwa la mfethu. sungicunukise nolitha soxabana eva Sizolungisa mfethu. soxabana uyayazi umama leni uba unzise apha akayazi umama wakho aloku kufuneka ngiqale ndithethe nawe kuqala uyayazi na umuntu ongenayo kule nto iphakathi kwami nawe lento ufuna ngiqale ngithethe nawe ngigqibele ngomama uthi wakho ungabomthatha umuntu umenza into Imake mengabe uthi uthetha ukuthini ngale nto uyithethayo undenzeni wena ntoni undenze yona ayibo cacisa le nto uyithethayo unje namhlanje zimali zaba zimali zabani zimali zabani zimali zamamam zimali zamzali wami kaloku umzali wakho ngiba kaloku ngathi usiyiqalisa sasuyigqiba bhuti unzise lapha wena uba ndizobonwa babantu ndihlambalaza ubuzazi kahle ukuba nawe waxoshwa pha emgwaqweni uyinto engento futhi uzixela uba uyilela phezulu umama wakho ngumama wami khulele phaya ndazi uba umama ngowami na lo sithi ngumama sobabili nguwe waqala yonke le nto nguwe waqala yonke le nto okay. Kusho ukuthi nina nihlala ndawonye. Wena kunjalo mfethu sihlala ndawonye bakuthatha iloko kusho sisi kunjalo namthatha namfaka egcekeni lakini. So mengabe sohlala naye wena wabona indoda wamsajusa usho njalo. sekunjalo kaloku kunjalo vele ayikho into afuna ukuyivuma lo muntu ayikho into afuna ukuyivuma ndimi wathatha umthondo wakho ufaka kweyami ukuyivuma uthini ndithi ndimi na owathatha umthondo wakho wona ufaka lapho kweyami nguwe nje wavumayo ungafuni wena ndize ndenze yonke wawenzeni wena ntoni wayenzayo wena wawenzeni nguwe waqalayo nguwe waqalayo wansethu so kufuneka ndithini ndingumuntu wesilisa mina imizi yavuka kum Ivukela nomuntu ohlala naye egcekeni. nguwe Udade wenu. kudala ndandimbekezelela kudala ndandinyamezela yonke lento wenza xa usithi ungudadewethu Yahlulela, ulala gcine njani nami sendiba weak. ulala njani nosisi wakho ndagcina sendiba wiki nami ndingumntu njengayo kaloku kwakuzothini ke Umama waku-abdoptha yena uyazi ukuthi wena mfethu ubhizi ulala nengane yakhe. ubengazi umama besizomchazela kahle besizozama indlela naye sikhulume ukuthi somtshela kanjani yonke lento noma siyangazi sizama indlela yokuthi siye imali yiyo le So- wena ungikhala kakubi so- uzokwenzani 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 Bafu ngicela yonke nto nolithi wenze kwanto nolithi ukuthatha umuntu vele ngicela ongento okwakho setelele ndini setelele ndini mqwayiba wani wona lo futhi usazonibona ndingumqwayiba uzonibona unguwo ndingumqwayiba vela awuziboni awuziboni wena unguwo vela unje nje imali yasekhaya wonjiwa imali yamama mama akho azange ngicele mntu uba makandithathe nandithatha nina uthatha kumama that was your decision yenu azange ndimcele zange ndimcele tu Mina ngi-confused-ke manje mfethu. Wena uyazi lo muntu ukuthi wafika kanjani kini, uhlala naye. Kodwa njengamanje uthe ufuna izinto eziwu-3 mfethu, intoni ingane? ingane ufike evasithi endlini uyangiphazamisa uyangisedusa akanandaba Uma ucabanga uzothini uma wakho esethola ukuthi wena njengoba ukhulelwe. senza wonke lamanyala la uzothini uzothini Lamanyala wazi niwenza ukuthi ngubhuti nosisi udade wethu ngubhuti wakho uzothini umzali ungacabangi konke lokho usuzokucabanga namhlanje kade nganqaba uzama ukwenza lento bagcine nami sengiba wiki-ke sengivuma kwakuzothini mhlawumbe khona into wangiphuzisayo yona akwazi ba mhlawumbe khona into wangiphuzisayo yona akwazi ba angazi phela mina mhlawumbe khona into wangithambisa ngayo ngangizothini hayi yangihlekisa bhuti ayikho into ehlekisayo apha yangihlekisa Thabisi ayikho into ehlekisayo apha Uyangihlekisa. Hey. ayikho into ehlekisayo apha nolithi So manje mfethu njengoba uze la ufuna nihlukane noma ufuna niyekele emkhubeni yenzayo but niqhubeke nihlale ndawonye. ngela xesha ndandifika kulaa mzi ndandisazi uba ngisisi wami ngifuna kuphinde kube njalo futhi siyeke yonke le nto ngoba le nto xa ike yabhaqwa uthini uzokwenzani Ngicela nihlale phansi. uyanya Ngicela nihlale phansi. uzokwenzani ungangiqheli nje kakubi akho nto sizoyenza if awufuni uzoyijola wedwa uzoqhubeka wedwa nale nto lena lamanyala kasenzayo zithini izinyanya senza yonke le nto siyenzayo izinyanya zithini xa izinyanya ungowaphi bhuti ndingowako ndingubhuti wakho nje uyandazi nawe uyandazi uba ndingubhuti wakho nawe wawusenzani nguwoqala yonke le nto ubocinga before wenza wenza kanjani Wavuma na wangani. dala bhuti wayizama le nto ndagcina sendithamba nami sendiba And wes umhlaba sikoni. Umhlaba sikoni. ayikho into ijazi lamkhonyana ngilifaki
ngiyashutheka nje ngekho. Ngiyashutheka nje uyashutheka nje ngepipi nejwabu. Okusala ngepipi wena ejwabulayo nje, wena ejwabulayo. Wawulifuna, wena wawulandela, wena wawulandela. Ngakuzothi wena wawulandela. Wena wawulandela nje. Ngazalwa nginje ngizihamba nginje. Ngazalwa nginje ngihamba nginje. Hamba yazi yangicika. Ungangisukeli, ngazalwa nginje, ungangisukeli, ngazalwa nginje. Yini yona le? Ngizohamba nginje. Ngi-right nejwabu lami. Ngi-right Yazi uma mhlawumbe ungayisola nje ukuthi wayekuzilethela nje ekhaya. Ngi-right nginje. Wayekulethelana ekhaya nje. Umqwayiba nje wento engingayazi. Ngiyakuzama ngo-NSFAS ngikuqokise Ubani usuzama mina manje? kuyimanje ulukile Hlala phasi, hlala Uzama phasi. mina wena. ulukile Uzama mina. ulukile Uzama mina. ulukile Ngithi uzama mina uluke wena. ngemali yaba, uluke ngemali Uzama yaba, mina. uluke Ngithi uluke uzama ngemali mina yaba, wena. uluke ngemali yaba, Uzongijwayela uluke ngemali yaba, uluke ngemali yaba. Uzama Baba, ngicela uhlale phasi mfethu. Shaya, Uyohlehliswa kanjalo. Uzama betha, ba. shaya, Thina sakwenza umuntu. shaya. Uhluphekile. Nami ngiyakwenza umuntu manje, ngiyakwenza Wenza nami ba? umuntu, angikwenzi umuntu. Ulukile ngokumhle ngo. Ayakubona amakhwenkwe ehamba phe estratini. Azonibona vele. Ayakubona ngenxa yamandithi, ngenxa yamandithi. Hayibo ucathi ngahlala into nejwaba mina. Mamela-ke nansi into ofuneka uyazi. Hayibo. Le nto yami nawe iyaphela kodwa ngizoqhubeka ngihlale kowena ungisisi wena nje Uzohlala umuntu wakho. Uzohlala uzothini uma Uzohlala kowena. Kuzoba ngathi ayikazi iqale yenzeke le nto. Uzoqhubeka wedwa nayo, angiqhubeki nayo. njengoba kungilethelana-ke ucathi uma ngeke aze ayibone lento oyenzile la kumina. Mayibonile kaloku uzoyibona vele okusalayo iphelile ngiyisaqhubeka phinde yenzeke. Ngizothetha naye kakuhle ndizehlise njengomntwana, ngixolise xa kufuneka ngixolisile. uxolisa ukuthini ukuthi wahlaba ingane yakhe esikweni? Iyona Uyiqalaphi? iyona eyayisondeza, iyona eyayingiheha, kumele ngenze njani? Iyalidonsa yalibamba ngesandla yalifaka. Izange lifake indlela ayengidonsa ngazo. Ngiyasola ngoba sasijwayele nokuphuza lethi. Mhlawumbe uma kuyi-weekend kanje sasijwayele ukuthi siphuze. Ngiyacabanga ukuthi ngesikhathi siphuza kwakukhona into ayifaka esiphuzweni sami ukuthi mina ngikwazi ukuthi ngigcine sengifola in love naye. Ngiyacabanga ngazi. Ngiyacabanga ukuthi khona into ayenze. Nolethi khuluma, yini owayenza? Ngize ngithathe njengentombi yami ubusisi wami. 3 years mfethu 3 years wonke. anibani. Khathele manje hayi lutho sibanjwe. Umama uyasebenza, ubuyashaya nama-night shift, usebenza nasebusuku. Yonke lento niyenza emzini wakhe. Siyenze emzini wakhe le nto le. Vele izindlu zethu ibhekene yakhe ikude isekhonini. Uyena wonke lo efuna yonke le nto. Sis, amanyala lawa mfethu ngicela niwayeke. Cabanga ukuthi kuzoba umuntu omuhle ukuthi ukhulume la ngoba mina wenza nje njengoba lokho. Vele manje umzali uzoyazi lento and mengabe naku ngiwa manje and umzali mengabe yazi lento akuzoba mhlambe into enizokumele niqhubeke niyenze. Vele simphoxele already. And wes ufuna ingane mfethu nawe ngicathi uzoxoshwa manje mfethu. Hayi mina nginankinga, mina ngizokwazi ukuthi ngiyorentela. Anginankinga, ngizokwazi ukuthi ngiyorenta mina. Anginankinga, mina ngizokwazi ukuthi unemali. Nginemali. Uluke ngemali yami. Undimi kwawena nguwa. Ungazothi ndinguwe. Undimi. Nawe uzi imali yasekhaya. Wakuthatha umama kuhlamba walenza. Wena ungena ezimalini zakho, nizeza kuni hayi zakho. Ezabazali bami, ezabazali bami, ezabazali bami. Unefensi yesitanka, ayikho enye into nayo. Into onayo right wena ayikho. Into efuneka yenzeke la hlukana nami uphele kimi ngiphume niphele ku ungisisi sihlale endlini kamnandi kuphela. Ngcono ngoba senizoyasebenza uzokushiya wedwa ngilana. Ngoba xa nihleli nawe khona izinto ozenzayo engazifuniyo. Ungaba nomntwana nami kanjani wena? Ithini lonto? Yazi yanginyanyisa mfana wami. Andisakufuni libala ayikho into engizoyenza nawe. Mhlambe wena sisiwe as you keep on fighting usamfuna yini? Usamthanda? Noma usafuna lona le pipi elinejwabu? Ngoba phela bothi linejwabu le pipi. Manje lifuna ukuhamba ke ipipi elinejwabu because liyabona ukuthi amanyala la kade niwenza. But you fighting. Liyahamba. Hambile hayi khona lobuya hambile. Hambile ayikhona lobuya. Hambile angisabuyi kodwa ngiyohlala la until ngixoshwe umama uyena ongiphethe uyena umzali uyena ongehla ngami wena uzoxoshwa uyinja vele ukhombisile ukuthi uyinja umntwana wena uyikhombisile vele ukuthi uyinja uzoxoshwa ayikho into ezoyenza uyisaphi le nto mama vele ayikho into ezoyenza mama le nto ayikho into ezoyenza nami nginincedile kowenu benisupporta ngale NSFAS benisupporta wena supportiwe la nami ndasapota ekugqibeleni andithi anisapotanga
Phendula kaloku andisapotanga mna ndisapotile nam andithi. Phendula kaloku. Yabo utita nobhuti Matifana akasazi uba makathini. Hayi bafethu. Amanyala la uwenzayo akazi uba makathini. Manyala lo wenzayo. Awumncinci kule nto yakho awukasebenzi. Uzozekwa ngiba uzotshata uzoba ngumama uba phi. Uzongiqhela kakubi. Uzoba tsetelele ndini, tsetelele ndini, tsetelele Usungijwayela kabi wena. Hlala phansi. Hlala phansi. Hola, Hlala kabi phansi. wena. Usungijwayela kabi. Hola, Hayibo yini leni yona le ngaliqhathi uzongijwayela kabi wena. Hola. Angijwayeli mina kabi. Hola. Umqwayi bandini. Tsetelele into etheni yona le. Chini. Wena wena. Hayi bafethu. Hola mntwana. Uzoyisola. Uba mna Hayi bafethu angibani. ubunifakela into yakho kaloku. Ubunifakela amakhathakhatha wakho kaloku akho nto ozozisola. Ngoba lo mna Zinto zakho uligqwirha ndawuqiqa ndiqondise egqwirha ndini kanti uba ndithini ku uligqwirha vele ulilo vele tyhini kutheni kanti Bafethu angiwalungisa amanyala mina yazi. Amanyala la wenzeka lana. ihlazi uye lolo ke ngilandele impukane la emva kwami ngazi ufunani yini ubonani phela abafana emhlabeni. Bantu abami yekani lento eniyenzayo. Nithola indlela yokukhuluma nomama nicebe nini ukuthi nenzeni. Kuyoba kuhle ukuthi yonke lento ivele ilungiseke sisala emakamereni ngazi siye endlini. Ngoba kuyophinde futhi kube yiloko futhi. Ayilungiseke nje sisala lento le. Sini umbono wakho? Kwenziwe njani ke mase kunje? Phendula phela. Musugwinya amathe phendula kwenziwe njani? Uthule manje awusazi uthini. Yini ayikho into engakhuluma nawe wena. Ayikho into. Mayingekho ku right ke shuthi out. Get out of my life. Phuma nje empilweni yami. Stay away from me. Uphume nje kuma ungahlangani nokuhlangana nami. Phuma nje kuma. Uphuma sengikulimazile wena nje. Uzolimaza ba uzolimaza ba. Ngeke ngenze kwanto. Ulimaze ba ayikho into ozondenza yona. Ayikho into ozondenza yona. Phelile. Ayisekho lonto. Hamba uzama kwabanye ngikuzamile ngestyle ngoba chama ngayo. Awufuni hamba nuye Butterworth nokuyephi hamba. Wedayisa ngayo nandaba. Ngiyadayisa mina. Hamba. Ngiyadayisa mina. Anjongo ndithe uyafuna hamba udayisa khona. Xa ufuna ungahamba ndiyakukhulula. Bafethu. Ndiyakunika Mhlambe I need to make a disclaimer. Hlezi kuthiwa KZN siphila kowethu umhlaba. Kulabantu abalayo mina neBounce abase KZN. Laba abamanyala kubona abase KZN. So ningahlanganisi nazo zonke izinto esingahlangene nazo. Mewukuthi nawe unenkinga eserious engayona amanyala email ethu umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com. Ungakhohlwa ukusubscribe like uphinde futhi ushare i-channel yethu ebizwa ngokuthi umjolo show. Mina nawe sohlangana ku-episode elandelayo.